nawe yami ibanjwe yini yami nawe? Ezinye zezinto zibanjwe ukuthi ngikhonza makuthanda mina. Angizoya ekuseni ngoba liyabanda bese thushembe into masengiyikhiphe ezulwini ayibuyele emuva nginika omunye umuntu. Kokheli ngikhethe izinto ekasho ukuthi angizoya kulokho ngizoya kanti ushembe lipithumele kulento engithi angiyikuyona. Kokheli ushembe manazaretha uphelela ayibonga Nkosi. Inkinga thina nawe sizikhozi sizolalela izwi uthi empedeshwe lesabatha lalelani izwi likaJehova uthi kuhle ukulalela bese uyalenza. Akekho ongazi ukuthi namhlanje isabatha usuyakhetha kanti into yakho kade wayicela noma uyicelile uthi uNkulunkulu ngizoyiletha ku-14. Into yakho ngizoyiletha ku-23 ulove. Akusibona abangathandi ithi indaba uNkulunkulu angiphayona namhlanje kumazwi ahlakaniphile uma unenhliziyo embi kodwa kuhle ngeke ukuthole noma unolimi olukhuluma izinto ezinye ngapha nangapha nawe uyofela ekubini. Bisithi indaba uNkulunkulu angiphathise yona ungenayo inhliziyo embi kubanjwe yini izinto zakho. Indaba ukhetha into ekaNkulunkulu wathi ngiyayikhetha inkosi kodwa sokwazi ukukhetha ukuthi angizoya ngapha kanti uNkulunkulu lento yakho uzoyiphatha ngapha. Akusibona bangani